Ngithanda ukuthi ngikubingelele khona la kuZimi Life. Sengiphinde ngabuya ke futhi nezika Sibongile. Before nje ngihlale kodabeni, ngicela ke nje mbukele ukuthi ungakhohlwa ukulike and ke usubscribe. Namuhla nguphathele kaMathiza kaSibongile and Dlaminis and ke kuleli viki siyawugoqa lapha useason 1 wakheke uSibongile and Dlaminis. So lapha kuMathiza mbukeli baveza ukuthi ke uNomalanga benokwenzo bazoqhubeka ke nezinhlelo zabo zokuthi beshade, bazozeke benze izinhlelo zokuthi beye home affairs beyoshada. Zizohamba kahle izinto and lizofika ke nosuku lomshado baphinde baveze ukuthi ke unjengaye uzotshela ukwenzo amagama abalulekile. Baphinde baveze ukuthi uVusi uzothola ukuthi uNomalanga akakhulelwe and uzoxabana kabi nokugcina. Baveza ukuthi uVusi uzotshela ugcina ukuthi akahlukane noNomalanga akayeke ukuba umngani wakhe. Baphinde baveze ukuthi ke uVusi uzothethisa kuNomalanga kabi. Ngidluleke mbukeli ngilapha kwindaba yake thinta uSibongile. So lapha kuMathiza baveza ukuthi ke uSibongile uzolungiselela ukuhamba ekhaya kubo eyofeza ke amaphupho akhe. Baphinde baveza ukuthi uDeliwe uzobe engayifuni indaba yokuthi ke uSibongile ehambe, uzozeke xabane naye lapha ubaba wakhe uSibongile. Ngidluleke mbukeli ngiyelapha kuSisi Mavis baveza ukuthi ke uSisi Mavis uzopakisha ke imithwalo elungiselela ukuhamba emva kokuba ke bebe nephathi yokumvalelisa. Baphinde baveza ukuthi ke kunezindaba ezibhlungu uSisi Mavis azoyithola ezizomvalela ukuba amaphupho akhe afezeke. Aphela lapha ke mbukeli aMathiza kaSibongile and Dlaminis and useason 1 siyawugoqa ke kuleli viki. Yizo ke nje lezi ade ngikuphathele zona. Ngicela ukuthi ungakhohlwa ukulike and ke usubscribe. Ake ngithi ke danke ngiyazibongela.